okubalekile okwesikhathi ukuthi ukwazi ukucheck isikhathi like usithathayo if wenza i-drawing practice yabo. Yeah. Okay, wena le uyenza nje ikuthatha isikhathi esingakanani? At same time noma uyidweba ubreak. Yeah, because I was having a test. I was gonna write a test, so I had to practice and then leave it. Okay. Yeah, but nje if usu-prepare for i-exam yakho yabo, meaning ngoba i-exam u-4 hours now practice like uthatha i-question paper uyayithatha ukala isikhathi esiwu-4 hours then uyazama ukuyenza uyabona ukuthi okay slowly noma yabo. Yeah. Uyashesha yini yabo, because ungayitshela ukuthi okay usu-right, okay ungakhona ukwazi ukudweba yabo, but then ukuthola ukuthi awukho fast yabo, uthi uyafika ephepheni usugcina ukudweba ama-drawing mhlambe awu-2 uphelelwe isikhathi yabo. Thola ukuthi nalawo ma-drawings wadwebile awanawo ama-marks amaningi yabo, njengaleya question 1 ibina-10 marks yabo. Thola ukuthi udwebe yona kuphela yabo, ukuthi ama-marks odwebe yona mhlambe wasudweba nenye mhlambe uthole 10 la noma uthole 8 then nakwenye mhlambe uthole u-half yabo, ukuthi awukabi right lapho. So kumele ukwazi ukuyi-check ukuthi okay i-drawing kuthatha isikhathi esingakanani uqeda iphepha lonke yabo. Yeah. If ikuthatha more than 4 hours ukuthi usadinga practice manje i-speed yabo, ukushesha. Yeah. Ukushesha nodweba then up until uzofuna kulesikhathi lesi esiwu-4 hours yabo. If futhi ubone ukuthi hayi uyahluleka ukuyiqeda nje straight i-drawing, wazi ukuthi okay uma ngizodweba iphepha imaphi ama-drawing engizoqala ngawo, imaphi engagcine ngingawadwebanga yabo. Accept-e lokho ukuthi okay hayi mina mhlawumbe u-question 1 ngiyabonga ngeke ngiwenze yabo, ngizowenza i-assembly ngenze ini because usuyasazi isikhathi sakho ukuthi okay mina iphepha angiliqedi yabo. Yabo nje mina ngangazi ukuthi hayi iphepha le-drawing angiliqedi and imaphi namaphi ama-drawing engizowenza ukuze ngithole u-80 noma ukuze ngithole u-70 yabo. Yeah. Then senginawo vele ngiwakhathile futhi hayi le angiyenzi izongimoshela isikhathi vele iphepha kanti angiliqedi yabo. Yeah, kodwa-ke all in all cha wenza kahle. Okay. Yeah, ngicabanga ukuthi sekungaba ama-mistake along the way but yonke into ayikhalisi yabo. So in question 1, accurate, there is that new topic. Is it low key or something like that? Yeah. Question 1 I want to know, or is it the only one that is new, or there is another one which is... Okay, kahle ayikho intsha leya lona yabo, leya chapter kade yaba khona, like just that nje. Okay. Yeah. So is it the only one or there is another one again? Khona enye nayo futhi yabo, uma uthi uyabheka kwi-syllabus noma ey'ncwadini ey'ningi awuyiboni yabo. But which one is that one? Okay, ngizokukhombisa i-question paper yabo yakhona. Sazo-check-a then awuli-share i-question paper. But icishe ifane nayo le. Okay. Le icishe ifane nale. But akuyona. Yona ifana ne-chapter ibikhona ka-matric yama-helical springs. I-spring i-helical. Yeah, that one, yeah. Because yabo uma ngi-check iy'ncwadi lezi enginazo la eze-mechanical drafting azinayo ezinye zazo.
yabo, but kuma-question paper Oh, nawuyibone ilokhu ivela yabo. yeah. Yeah, so nje u-question 1 singasho ukuthi u-tricky kakhulu because uzothi upractice lokhu kuphume lokhu, uthi upractice Mm. lokhu yabo nje le Yeah. abayikhiphe le trimester esiphuma kuyo kade yagcina ukuphuma yabo. Abantu mhlawumbe beyipracticele Oh, lokhu then boom sekuphuma kunye. Abantu mhlawumbe umuntu beyipracticele compression spring esaphumanga, sekuphuma le yanto futhi u-10 marks because abanye abantu vele uthole akazayibone le yanto. 10 marks gone yabo. yeah. Manje u-question 1 ukulindela noma yini, but futhi hhayi ukuthi uvele ushiye ispace-ke nje nkosi yami yabo. Let's say nje sekuphuma into ongayiboni kahle, hhayi ushiye ispace Yeah. because yabuka nje la kunemark lokuthi half mark ukuthi uyidebile le center line la yabo. Oh, Khona ama-marks nje esiphiwayo wona kahle kahle. Nelona ngicabanga ukuthi uyayi-understand-a manje i-detail yabo. mm. Yeah, i-sectionally perfect. Perfect i-sectional yakho, sectional drawing good kuyona. So nje ungalenzi iphutha ephepheni lokuthi uyithole usuyishiya, uyithole usuyidweba ekugcineni. Mm. Cabanga ukuthi iyona i-drawing ongaqala ngayo, sectional drawing. Cause Yeah, question 3. i-assembly sometimes i-assembly it's better ukuthi uqale ngayo if uphume mhlawumbe owayibona before noma okwayenza okay waqala ngayo yabo, cause inokuba complicated and uyitsheke ukuthi into uyibone ngale ndlela oyibone ngayo kanti akusiko lokho yabo. Then i-confidence uyayiluza mhlawumbe uma ukuthi siyakuhlula mhlawumbe leyo assembly yabo along the way. Time. Yeah. Confidence uthi usufika ku-sectional mhlawumbe into obuzo-excela kuyona kahle nakhona futhi yabo thola ungasenzi kahle. Mm. So uma waqala nge-sectional cause ngiyabona ukuthi hhayi futhi kuyona then thatha i-assembly nanokuthi i-sectional ayithathi isikhathi